okuthi kumuntu wesifazane iyamhlanza isimo sakhe sokungcola ngaphakathi kuyena iphinde futhi iqede namanzi. La emadodeni kungabe mhlambe ivusa induku kuphela noma mhlambe khona okunye ekwenzayo. Ayile amadoda baba ayinzima kakhulu. Inzima kakhulu. Ngoba manje indoda enenkinga thina amadoda isikhathi esiningi sibe nokukhathala. Kunjalo. Thola is overpower abafazi. Amakhosikazi thola awaneli ngendlela efanele. Lena ke iyakwazi ukuthi iclean nje la ivula imizwa, ivula imthambo yegazi. Ikwazi ukuthi induku ime isebenze nje induku kufanele usebenze. Bathi ipeni abanye ipeni liyakwazi libhale ngendlela efanele. Libhale ngendlela efanele. Libhale ngendlela unkosikazi angabaleki hamba ontshontsha ngaphandle. Ngoba noma indoda inganemali kangakanani. Kodwa mawukuthi ipeni alibhale kudaleka inkinga. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene nezinto, amafasha bahlosile bathi uzokhuluma uzokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, ayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba. Ayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanqulumeni kwaze kwasa amanqulume sibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenzi ngiyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la khamba kufinyelwa khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umushakele channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa, impunga yesintu umshana wako ufuze fulelo mashiya amahlanga azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokho. Kuhlala kuyintokozo kubafowethu ukuthi sifike la kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Sike sisenzeke isiqiniseko bafowethu sokuthi nakuba sikhuluma ngezinto ezithinta isintu sethu kodwa siyakwazi ukuthi sibize abantu esikholelwa ukuthi bazoba usizo kuwe. Uzokhumbula ukuthi ezinye zezinto ezithinta imisamu yethu angeke sakwazi ukuzenza uma inyama yethu igula. Yingakho sikwazi ukuthi sibize abelaphi bendabuko abazosisiza la sigula khona ngokwenyama ukuze sizothi makufanele silungise izinto zabantu abadala bese sikwazi ukuthi sizilungise. Inkinga ke khona bafowethu ziningi izinto othola ukuthi ziyasiphatha ezikugula thina njenganabantu. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi akukona ukugula kwethu kodwa ukugula kwamathamba alele phansi kwethu lomhlaba. Yingakho ke namuhla ngithe ake ngimeme insizwa yakaGcwabe. Gcwabe angibingelele mnotho ngikwamukele ku-channel enkulu impunga yesintu. Yebo ngiyavuma. Umnewethu mhlambe uma engazichaza nje yena kabanzi ukuthi ubani wakabani udabuka kuphi ukhokho vula wenyanga noma umfundisi ngoba bakhona befundisa abathakayo kodwa bathakele emakamelweni ngiyadlala befundisi. Okusichazele umnewethu ukuthi ubani wakabani uze ngani la kwimpunga yesintu luphi usizo ozolinikeza umbukelo wempunga yesintu TV. Yebo mina nguPhumlani Mkhize le dabuka eMntobato la ngidabuka khona. Kwankomo kayixoshwa. Inkomo kayixoshwa yebo baba. Bathe ixoshwa ngoba iNew Porridge. Kunjalo baba. Kunjalo. Mhlambe uGcwabe umuntu osebenza kanjani? Ngisenza baba ngamakhambi esintu. Yeah. Ngilapha izifo ezahlukene ezona eziphatha abantu. Njenganaziphi nje mhlambe ngoba uma nje khona umbukeli wempunga yesintu TV mhlambe khona into ethile emhluphayo ngokubuzwa uphimisa ukuthi ulapha izifo ezihlupha abantu usenethemba lokuthi mhlambe naye lesifo lesi esimphathayo uzokwazi ukuthi asizakale kusona. Ngoba mina ngifuna ukukhuluma ngale engiyiphethe mina imbiza ngoba khona ngiyiphethe umbukelo wempunga yesintu TV imini uzokhuluma ngayo le. Iziphi lezi zifo mnewethu? Ngizophakamisa na uzifo zonke. Yeah. La izifo zonke ngilapha izilonda. Umuntu onezilonda ngaphakathi. Ama-ulcer, ibhande, idrain namanzi. Abantu besifazane abanenkinga. Akwazi ukuthi abe umuntu ophilayo nothandekayo endodeni angabalekelwa indoda. Iqede ne-discharge okuyiphunga eliswele ngaphakathi
kumuntu wesifazane silingapha lesa 20 sangasese lokuthiwa discharge. Okay. Uyakwazi yebo uyakwazi ukusizakala asizakale kulezi lembiza le uzifo zonke. Igama la uzifo zonke noma ilapha zonke izifo. Ilapha zonke izifo ba. Omunye umuntu uzothi mhlambe mina manginenye inkinga nje mhlambe ngoba usukhuluma indaba abantu besifazane nokubasiza lapha esithweni sabo sangasese. Omunye umuntu uzothi mina makuthiwa ngidlala umdlalo ngomuntu wesilisa ngisheshe ngikhathale nami ngakwazi ukungilekelela. Yebo iyacleana le isiqalo lena kodwa ilekelelwa yenye eyamadoda makuthi le ephethwe yimi. Le ephethwe wena baba. Lena uzifo zonke mnethu ngiyafisa ukuthi mhlambe sithi ukwenaba kakhulu kuyona mhlambe singagxili ekutheni isiza kakhulu abantu besifazane ekutheni bahlanze njalo njalo. Kukhona umuntu othola ukuthi mhlambe uyagula mhlambe uthola ukuthi uphethwe mhlambe ushukela. Nayo lezo zifo zonke iyakwazi mhlambe ukuthi ayiphuze nayo imlekelele. Noma mhlambe kukhona eqondene nawo ngqo. Yebo le angayiphuza kodwa ayiqondene noshukela. Nginayo eqondene noshukela la. Okay. Ngazi uma ngayiphakamisa. Singayiphakamisa nami wethu. Iyo ke le eqondene noshukela ne BP le. Noma kuthi ushukela wakho usukuliphi izinga iyakwazi ukwehlisa iubeke kwi level efanele. Ayiwehlisi kakhulu. Iubeka nje ezingeni ayinabo ubungozi. Omunye umuntu mhlambe mnethu uzothi ngivumelekile yini ukuthi mangidla lembiza ngiphinde futhi ngidle namaphilisi. Yo baba ayixabani namaphilisi ngoba uqhelelisana nje ngesikhathi esinjenge hour. Okay. After i-hour usungayiphuza imbiza. After elinye hour uphinde uphuza amaphilisi. Kusho ukuthi uqala ngamaphilisi kuqala ulandele imigudu yodokotela abakunikeze yona. Emva kwalokho uma kuphela isikhathi singangehola ubusubuya kuzoshaya yona. Uzoshaya imbiza akuxabani. Okay futhi ngiyathanda mawuthi ayiwehlisi kakhulu kodwa iubeka nje endaweni ukuthi uhlale kahle ngoba ngeke ngizwe kuthiwa uma sewehle kakhulu na uphinde futhi kube ingozi. Yebo kunjalo. Uphinde wabalula futhi imbiza laphana ye-BP. Yebo kuseyiyona imbiza yodwa le. Kusayimbiza yodwa. Ishaya lezi zinto lezi zombili. I-BP yebo ibuyisele nje esimeni sayo. Uyazi ngiyabona namabhodlela omne wethu. Yebo. Indlela afakwe kuyona mfowethu. Abanye abantu ke bake bakhulume bathi mina kodwa ngihambisani ke naloko ngizokusho nje. Bake bathi imbiza zethu thina abantu abampisholo kufanele zohlolwa ososayense. Ube yini usosayense kuthina abantu besinto? Ngoba ingane makukhunywa ngososayense. Uyabona? Manje abantu abaningi mne wethu bathanda ukuthi izinto ukuze ibe yiyona kufanele ukuthi ihambe ekusosayense. Ngifisa mina ukuthi ngiyisuse leyo nkumo ekhungetha abantu okuthi izinto zethu zesintu zizinto ekuyizona ngoba izinto ezisuka emathongweni okanye izinto eziyiziphiwo ngokwasethongweni. Ngizokwenzela isibonelo. Uyazi ukuthi ngesikhathi zasendulo izibhedlela zingakabi bikho. Yebo. Abantu babebelethele emakhaya. Kunjalo. Uyabona lonto? Ngiyakwazi lokho. Kunabantu ababelethisa bengafundanga. Kodwa labantu ababelethisi ababelethisa abantu ezibhedlela baqala ngokufunda bafundiswe ukuthi umntwana ukuze abelethwe kwenziwa kanje nakanje nakanje. Yebo. Engiya la ekutheni ke mne wethu umbukelo wempunga yesintu TV imbiza makufanele ukuthi ayithenga ayiphuza ayingabibikho imibuzo ethi ihambile niyayelebo into yethongo le imbukelo wempunga yesintu TV ithongo likona konke. Uyabona ngokwesintu engakazi abe khona umuntu othumeza obeletha kuthi uyasikwa kodwa odokotela bona bayehluleka bagcine bemsika umuntu kunokubuza ibelethela kahle. Ingakho ke ngisho ngithi ososayensi bayingane kakhulu nabantu abayeke ukuba nalowo mqondo ukuthi amakhambi esintu bese kuthiwa ahamba ohlolwa ngendlela yabamhlophe cha asikudingi lokho. Yebo kunjalo baba lokho kubeka nje kuyiqiniso ngoba iphilisi kunalokho kuthiwa iAfrican potato iphilisi lokho esikubiza ngelabatheka thina abanye bakubiza ngenkomfa kunjalo mase kudayisa lapha emarket usulithenga iphilisi lakhona ngeke uzokwazi ukulithenga indlela elibiza ngayo kodwa bathatha nje into zethu bamba la phansi thina sibadayisele ngemali encane bona basibiza imali enkulu
engisekela lokho okusho ukuthi thina abantu abamnyama sinezethu izinto ezikwazi ukuthi zisiphilise kunjalo abelungu abangakwazi ukuzenza kunjalo mnewethu manje mnewethu la khona imbiza ephethwe yimina ke manje yamadoda amaningi mnewethu anenkinga ekamelweni yebo baba lokho akufanele ukuthi sikuhlonise kufanele ukuthi sikubeke inkinga yasekamelweni inkinga evelela nombani yebo ngoba ukudla esikudlayo kuyinkinga kakhulu ikona okusenza ukuthi sibe nenkinga uyabona lo ingakho ngangihlala ngisho ngithi uma uyindoda kufanele ukuthi ube nento yakho ebabayo kodwa leke ayibabe ngizwile mhlawumbe mnewethu uma ungayichaza yona lembiza le yamadoda ukuthi mhlawumbe yona isebenza umsebenzi imuni ngoba uke wathinta lapha kuzifo zonke okuthi kumuntu wesifazane iyamhlanza isimo sakhe sokungcola ngaphakathi kuyena iphinde futhi iqede namanzi la emadodeni kungabe mhlawumbe ivusa induku kuphela noma mhlawumbe kukhona okunye ekwenzayo ayile amadoda baba ayinzima kakhulu inzima kakhulu ngoba manje indoda enenkinga thina amadoda isikhathi esiningi sibe nokukhathala kunjalo thola is overpower abafazi amakhosikazi thola awaneli ngendlela efanele lena ke iyakwazi ukuthi iclean nje la ivula imizwa ivula imthambo yegazi ikwazi ukuthi induku ime isebenze nje induku kufanele usebenze bathi ipeni kabanye ipeni liyakwazi libhale ngendlela efanele libhale ngendlela unkosikazi angabaleki hamba ontshontsha ngaphandle ngoba noma indoda inganemali kangakanani kodwa mawukuthi ipeni alibhali kudaleka inkinga manje kusho ukuthi nawe mnewethu iyahlanza esimeni sakho iyacleana bese ivusa ke induku ime iphuzwa kuphela noma mhlambe ngabuye ngifaka ochathweni ngithi phohlo noma iyaphuzwa nje benganqoma ekuphuzeni le eyokuchatha umuntu makuthiwa uyayifuna sengamenzela separate abantu abaningi bakusaba ukuchatha izikhona nazo zokuchatha yebo ngiyazenza lezo kuchatha hayi nazo zinhle lezo zokuchatha ngoba kwesinye isikhathi ukuthi lokuthi umuntu mhlambe unesilonda la yebo kodwa ke phela mina ke angangiyona inyanga edidiyela imbiza mhlambe wena uzosichazela ukuthi imbiza ephuzwayo iyakwazi ukuthi ingishaye isilonda noma ngidinga ukuthi ngichathe ukuze kushayeke isilonda ayakwazi ukusiza ekutheni makukhona indawo ebuhlungu ihamba ifika ipolice kuleyo ndawo kodwa bese kudingeka ezoqonda straight lapho ezoqonda straight ozoyifaka nje mhlawumbe noma ngespade ufake uyigcine igijime ifike ishaye kule ndawo okuyona ebuhlungu njengale eqolo ukuze iclean lo doto lapha eqolo iyadingeka imbiza ukuchatha madoda yabo lembiza le yamadoda kubalekile bafowethu ukuthi noma kuthiwa unayo inkinga kodwa ube nayo kube yinto yakho oziphuzela yona ukuze ngaso sonke isikhathi uhlale uvivile uthi makuthiwa gijinywe wazi uzosuka ngelikhulu ejubane sike sinciphise kancane ukuthi sidle izinto ezihlala emafrijini ama yogurt ngoba lezi zinto lezi ezinoshukela izona lezi ezisinikeza inkinga kakhulu zimnandi zona yebo kodwa zisinika inkinga kakhulu mhlawumbe mnewethu uma singaqhubeka nayo imkhiqizo le yakogcwabe yebo iyiphi mhlawumbe enye imbiza ofisa ukuthi umbukelo wempunga yesintu TV azo ukuthi uma nenkinga enjalo uzobathinta ogcwabe mhlawumbe bese lithola usizo iyiphi mhlawumbe enye kulezi ezikhona esingakafiki kuyona naye enye ekuthiwa immune booster isebenza umsebenzi emunikele lena ke baba inyusa amasosha omzimba uthola umuntu ubuthakathaka unane stress akakwazi ukulala ebusuku le iyakwazi ukuthi imsize eyintweni njengalezo yehlisa stress ukwazi ukulala nje kahle umzimba ayina umzimba le mhlambe umuntu ozizwa ecobekile uyakwazi ukuthi ayiphuze lembiza yebo uyakwazi ukuyisebenzisa le yona ibe yona isimsiza mhlawumbe ukuthi ke athi ukuthi kancane egazini yebo ngisho umuntu osuke engasakwazi ukudla ntambo olele phansi iyakwazi ukuthi imsukumise le nenhliziyo ivuleke yebo ya ngoba kona kuyinkinga kakhulu uma kuthiwa uyagula kodwa manje futhi nokudla ukufuna ngoba ukudla iyona into ekwazi ukuthi kunikeze amandla ukuze naloko kugula okuphethe ukwazi ukuthi ungasheshe kokubambe kalula ugcine sekunqoba kalula inhle kakhulu nawo lemnewethu mhlawumbe enye futhi ekhona yipi
le angizange ngikuzwe uchaza kabanzi ngale ngiyayibona kuthiwa ekhabazela okay hayi okuyilo kokubhalela umhlume lene umhlume lokuthiwa ama-pies ngisathi ngiyabuza ukuthi yini umhlume ama-pies lokho kuzinsumpa okuye kumile la ngemuva kwesikhathi kumila ngaphambili kumuntu wesifazane nakumuntu wesilisa lokho kuzinsumpanyane khona lokho sikubiza ngomhlume nayo futhi iyaphuzwa ukwelapha lezo zinto yebo iyaphuzwa le bese ngenza nenye insisi uma uthi seneyinsumpa kunenye insisi yakhona oyihlanganisa nje ngithanda ukuthi uyisenze nezambakhe usuyihlikihla la ngemuva ikwazi ukushisa lezo nsumpa lezo ngiyabona mnewethu yabona umthetho wami bengisabona imbiza lezo kodwa mangilongikuzwa uyasho uyakuveza ukuthi uma engithinta umuntu ngizokwazi ukuthi ngimhlanganisele nensizwa angikuzwanga kahle uchaza lapho ukuthi uyinyanga noma umthandazi umuntu osebenza kanjani ukuze umbukelo wempunga yesintu TV azi ukuthi uma ethinta ugcwabe yebo baba uthinta inyanga noma uthinta umthandazi angiyalapha mina baba uyinyanga inyanga yebo ngiyalapha awuhloli ayangihloli umuntu ufika nje azosho ukuthi ipeni lamalibhali bese wena ufika umsizela ngizwa kahle mnewethu kukhona enye la angazi noma mhlawumbe kusayimbize yodwa seyimbize lezo 5 lezi ayikhona ngizwa kahle mnewethu angazi ke kuwena mnewethu ukuthi mhlambe kuyona lemikhiqizo ikhona yini eminye mhlambe ubungayiphathanga ewusizo kodwa kubantu mhlambe esale ngasekhaya wena kusungasitshela thina kwempunga yesintu TV ukuthi uma umbukelo wempunga yesintu TV enenkinga ekuthi enenkinga ewukuthi enesifo esiwukuthi sike sikwazi ukuthi simnikeze usizo ngaphandle kwalezi bekade sikhuluma ngazo khona enye engiyenzayo evusela imizwa kubantu besifazana ngoba khona abantu besifazana bebefike thotha athi imizwa yami ayisebenzi bese ngikwazi ukuthi ngimenzele eqondene nabo abesifazana ngiyayenza ngoba ngenze amadoda nje evusa imizwa emadodeni nakubesifazane ngokunjalo nawo bayidinga le imbiza evusa imizwa kodwa eqondene nabo ake ngibuze la mnewethu uyazi kuba khona umuntu othola ukuthi abantwana mhlawumbe akabatholi ngizofisa ukuthi la mhlawumbe ukuthi ayikho usho nje ukuthi ayikho uma ukuthi futhi usizo lokwazi ukulisiza abantu ukukhuluma futhi lokho ngoba bakhona abantu banenkinga uthola ukuthi mhlawumbe umunye hayi ngoba nako adalwa ukuthi ngeke abe nabo abantwana yebo kodwa izitha ngenkathi kufika abantu kubo noma insizwa isigama kwasukuma izitha zabagadla ngento ethile ebavimba ukuthi bathola abantwana manje basabathe bathi isiswa sihlala umuntu ofana nalo mhlawumbe yakwazi ukuthi umlekelele ukuxazulula leyo nkinga mhlawumbe ayenziwa uma ukuthi mhlawumbe usenalo ulwazi lokuthi kukhona into abamshaya ngayo ukuthi abantwana ngabatholi inkinga enjalo mhlawumbe uyakwazi ukuthi umuntu umsize yebo baba kunjalo yabona imbiza le ngithe iya clean iyona imbiza le okuyona ekwazi ukusiza umuntu okuthiwa akazali icleaner nesinye le yini igama layo mhlawumbe noma mhlawumbe siyibize ngani ngibhale ngozifo zonke yebo uzifo zonke iyona ke lembiza le okuyona esiza kakhulu ngoba ngenza mhlawumbe njengoba engazali nje mhlawumbe isikhathi unomhlume ngimnikeze le nayo lezi imbiza zombili umhlume bese kuba yizo zifo zonke yizona ezenza ukuthi abantu bazali noma kuthiwa akazali lezi eziwu2 kodwa ke mina ke bengizocela wena Gcwaba ukuthi uma mhlawumbe umnikeza le uma kukhona wesilisa naye ayithole le ukuthi ubhoko uyabona ukuze phela abe namandla yebo kunjalo impela ngathi nawo lengangasala kowesilisa naye ayithole ukuze ezothumela lapha ukuthi yamcleaner naye njalo kodwa nobhoko kube ukuthi ipeni libhala kahle ngoba ngithi umuntu osifazana mayithatha imbiza akayithathele nendoda kunjalo khona kuzocorresponda ngingadli imbiza mina umfazi engayidli imbiza nalapha ekayidli imbiza iphuzwa nje ngisho nayo ingane nje bayiclean uma ukuthi inenkinga mhlawumbe inezilonda iyazi yaphuza ziyasha nezinduna engabi nazo kodwa lena nje uzifo zonke bese kuba ile emhlume ngizona imbiza zokuthi abantu bakwazi ukuzala lesi asibonge kakhulu umfoka Gcwabe asingageqa amagula ngoba asemuke uma kuukuthi ababukeli bempunga yesintu TV kukhona okuthile mhlamba bafisa ukuthi bakubuze
inombolo lezi mbukelo wempunga yesintu TV lokuzibona zivela la zibhaliwe ukuthi igcwabe akuzona zempunga yesintu kodwa ezakho ugcwabe uyokwazi ukuthi umthinte kuzona uma kuukuthi futhi khona imbizo ofisa ukuthi engathi ungayithola ukuze usizakale kuleyo nkingo okuyona uyomfonela kuzona inombolo lezi lokuzibona zivela la escreenini sakho umthinte nezinhlelo ukuthi utholakala kanjani utholakala kuphi njalo njalo sesiphetha ke gcwabe abantu mabekudinga mne wethu nazi inombolo yebo sengibanikezile inombolo zikhona le screenini bayazibona mhlambe umuntu umefuna imbiza esegoli yebo eke Kapa uke wenze njani isimilo sifana leso kufanele ukuthi bakuthinte bese mhlambe wezinhlelo zokubathumelela kwenzeka kanjani noma mhlambe kufanele bahambe bayile konkomo ngazixoshwa emtuba bese kuwena kwenzeka kanjani hayi thinta then bese ngikwazi ngibapose bese ukwazi ukubapose ikuphi la buyitholakala khona noma uhleli khona le ekhaya hayi ngixolela eThekwini kakhulu ba yako niTheku umbukelo wesintu TV uzothi likhulu ikuphi la mhlambe engathi umefika le eThekwini afika kuthole khona eDurban Station i-address yami 186 Umngeni Road mbukelo wempunga yesintu TV uma ukuthi ke ugcwabe uyamdinga la eThekwini mhlawumbe ukhona eThekwini noma endaweni esondele naseThekwini yabo le address le oyibonayo njengamanje iyona lozokwazi ukuthi umthole khona eDurban Station nenombolo lezo zibonayo muthinte kuzona ukuze makwenzeka ikulahla le address le kube ukuthi uyasithola isiqiniseko kuyena mbukelo wempunga yesintu TV umne wethu njengethi utholakala eDurban Station uma kuukuthi uyalazi itafula la kutholakala khona izwasho zikaBabonhlanzi ikhona ke naye la uyokwazi ukuthi umthole khona nemikhiqizo yakhe futhi uyokwazi ukuthi uyithole khona asethemba ukuthi ababukeli bempunga yesintu TV bazokwazi ukuthi basizakale bathi noma bezenze ezinye izinto ezithinta isintu kodwa inyama ayiguli yona nto le yenza ukuthi abantu abafana nani kube injabulo ukuthina ukuthi sibamele ngoba ukugula kwethu enyameni kuyasikhinyabeza ekutheni sigcine ezinye zezinto ezidingwa ngoba omkhulu bethu ngiyacela ke mbukelo wempunga yesintu TV ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga Hey, Tongo Nami.